Só vou ter essa esperança, chaz não sei kuruma inseza. Itopic enkulu ngifuna ukuthi nilalelisise le nkulumo yalensizwa. Eyazi yakhuluma insizwa. Isho nakusho labana ukuthi bafethu. Phela umthakathi nawe ngizwa sikhuluma neqiniso. Inkinga thina sinayo la eyama Nigerians. Ama-Nigerians abantu abayinkinga. Ke uzubona umuntu waseZimbabwe ehamba ngemoto ongazi ukuthi imoto ama-millions kodwa awazi ukuthi lo muntu usebenzaphi. Ke uzombona umuntu waseZimbabwe uzongifika ependa imoto, which is a skill. Did they possess ukupenda imoto? Lebabona badayisa. Kodwa ngeke uzubabona behamba ngemoto. There's absolutely nothing fishy about them. But that's not magama. Awuzoleni nkulumo se uyasitshela comment section uthi uflavor njani ngale suggestion nalensizwa ukuthi inkinga esinayo ama-Nigeria not laba ama-Nigeria inkinga esinayo. Abantu bokuhamba la kithi labahambi. Mina mfethu abantu bokuhamba ngisokola nabo mfethu. Abantu bokuhamba ngisokola nabo. Yabona nje bafethu akuqonde ulimi nje akuqonde bafethu ningasolo niyale nale nisabe iqiniso. But ungizwe phakela umthakathi. Ngicela ukuthi bafethu ningasolo nishona le nale. Ulimi aliqonde bhuti omdala. Ulimi aliqonde baba. Yabona lana kahle kahle kuqoshwa ama-Nigeria. Kuqoshwa ama-Nigeria. Angazi ngalibona mina ishangane esihlala eSandton elihamba nge-Lexus icar. Angazi ngalibona mina. Ishangane ngilibona liphethe ibhoyirani, liphethe imanje. Ishangane ngilibona liphene libitha ngilibona libhoqa udaka lakhe izindlu zabantu. Angazi ngalibona mina ishangane lihlele eSandton. Akube nje fair yabona mina angincethezi mina. Nawo futhi ama-Nigeria wona wonke. Yabo nje lawa ngakithi ama-Nigeria awalisebenzisi i-drugs. Lawa lakithi eMayflower awalisebenzisi i-drugs. Awalisebenzisi ingakho singenazi ibotho zama-drugs. Sinawo ama-Nigeria kodwa sinazi ibotho zama-drugs. Noma zikhona lezo botho